ngavuma. Afika isikhathi sekuthi ngikundele inye timer. Baba Sompisi, ngiyabonga timer lami. Baba Sompisi. Baba Sompisi ngiyabonga. Yeah. Uye umuntu onginika imali ukuthi ngivule isalon yami. Serious? Yeah. Wase zone bani? Wase zone 5. Oh, okay. Yeah. So Baba Sompisi wafika wagunda lapha ku Lawrence. Sekuchangile yonke into manje hayi sekusmart esalon. Oh, umrenovatel uLawrence. Uthe makabuye ekhaya wathola. Ufanele mfethu washa no uyenze ngokwakhe. Yeah. Awalungisa wangibuza wathi semungenze iroom or mfaka ama shelf or yini. Ngathi mfethu iroom mawazokuxoshela ulishiya la. Yeah. Mara mawungafaka ama shelf uzozikhipha lezi zinto zakho hambe nazo uyabona. Yeah, hayi. Ungaphindi uyosihloma futhi somewhere. Washaya isalon ke yaba smart. Semufikile. Mfethu. Vuthe. Ubusy kushawe ikhathini dayi. Yeah. Kamale my cards wami bengisathi magic brush. Wasazibiza i-magic brush. Beku magic brush kuphela like. Why the name? Izinto hayi benga no kune brush elincane bengilisebenzisa so njalo mangilisebenzisa le brush le. Yeah. Bengithi hayi magic brush ke le. Bengicela ukuyenza hayi magic. Yeah. Uyabona. Yeah. So kafika inye out lapha ku Lawrence. You know le out lana ngikhulumela amagama amahle. Sihlili yafika bengagundwa yimi. Yeah. Yafika yathi Lawrence. Maruke wayibona lentwana ukuthi since ucala usipana nale out awunazi inkinga. Bheka isaloni yakho manje njani? Awubona ukuthi lo muntu unenhlanhla mfethu. Uke wazinikeza ichance yokumbonga lo muntu. Ngahleka. That's where ngivukile ngathi no man. Inhlanhla yami ngibhizi ngi-investa kwabanye abantu. Yeah, I need to because people they don't appreciate abantu engisebenza nabo. They don't see the wings. Mfethu mina ngiprefer ukuthi ngingadle. Ngisebenze ngiziceda abantu after ngizodla. Yabona. So baba wami Sompisi ke wanginika imali ke hayi. Uyicelile kubaba Sompisi. Nakhona ngiphume ku Lawrence ngamtshela ukuthi mfethu mina I want to start my business. So ngiyahamba. Ngalesa sikhathi uke wangitshela uSompisi ukuthi if you need help yabona into ezinjalo. So ngaphuma ngaya endlini ngafika ngahlala. So inye ingcozi ecustomer lami uKhetho. Yangifonela ethi ngize wathi mawuba right uzovula isalon. Ekhaya kune space sokuthi ungastarta ukusebenza. Ngathi hawo kanjani manje hawo right ngiyazwakala ngizoyibona leyo ndawo engafika ngathola. So ezone bani? Zone 4. Ezone 4. La wafikela khona. Yeah. So la kule ndawo leyana hayi mangifika uKhetho ngiyamthola nomama wakhe. Umama wakhe bekayenza ama dreads kuwela. Yeah. So ngangena. So phela nginamali. Ngiyamtshela lo mama uSisi Sonia. Ngiyamtshela ukuthi cabanga uyaqala nokumbona umtshela ukuthi awunamali. Anginamali ukubhadala irent. Yeah. Khumbula uSompisi manje uSompisi thingivanye ku time. Unayo imishini yakho into zokusebenza that time. Angina nix. Yes. Ngusemo nje. Afika ngamtshela wathi ufuna malini? Usaba nokubiza imali serious. Ngasaba wathi hayi ngizokunikeza mina i2000 ukuthi at least uthenge izinto zokustarta. Yeah. Uyakwazi emaponya not maponya jump. Ngathi hayi ngikwazi. Bengingaphuma mfethu mina ngumuntu ohlala esaluni. 5 years yonke. Oh. Ngihleli esaluni angiphume ngindawo. Awazi izindawo. Angazi indawo. Yes. Wangikhapha emapo elukuzana ejump ubaba Sompisi. Sayothenga itulo, thenga imishini, sathenga ama relax sabuya. Ngafika ngabhadala irent. Yeah. Ngangena ke ngicala ukusebenza ke umama Sonia yena bekasebenza ama dreads, mina ngishaya into zami ngikhathe ndayi ngiya relaxa. Manje ke ngoba abantu base zone 4 that time uyafika usuke zone 5 bayawazi umsebenzi wakho. Baze lapha. There's another challenge bro like wabona mawusuke esaloni. Yeah. Ngeke usuke ngapha ubungena phone. No, bese nginayo phone. Mara ama customer wakho bebefonela ku Lawrence bebengafoneli wena. No, bebafona ke mara ngithi uyazi basasinama doubt ukuthi uzokhona ukuyenza lento wathi ufuna ukuyenza lo muntu yabona. So abantu bebasukile lapha mhlambe 3. Yeah. Abantu benginawo ngabona ukuthi yo
imontent phela iyeza Fanele ubhatale kumele rent. ngibhadale irent Irent la nerent lapho uhlala khona. khona mara endlini bekwabantu aba-understandayo bakithi. Ngiyabonga magogo. Usahlala khona namanje? No, angisahlali khona mara ngiyabonga mama. Yeah, man. Mazana igama lakhe. Mazandi. Yeah, Mazana. Yeah, ngiyabonga nabantwana bakhe ish. Bangisize kakhulu in my life. Yeah. Yeah, bangisize kakhulu. So, by that time umntanakhe uTwana uke wangibhadala irent for 3 months. Ngasebenzi kahle. Sewunesaluni yakho ngaleso sikhathi. Ngibhadala 3 months irent lapha kubo. Kubo. Yeah. But at least ngikhona ukuphusha lento engistartile uyabona. Yeah. So I really appreciate you ma'am. Ubani uTwana? uTwana igama lakhe. Yeah. She did help me. Yeah. So ngabona abantwana abadlala ibhola ngaphandle. Ngababiza abantu ngathi wozani uzonigunda. Zathi hayi mina ngifuna umuntu uzofunda ukugunda ngami. Shaya into engekho. Yeah. Bavuma 2. Ngafika ngathi cut and die for free. Uvese ngiyazi lapha mabahamba la bazohamba khona. I trust my work. I know my work. Yeah. Uvese bazobuza ukuthi ubani. Yeah. Mabahamba labantwana mabafika endlini hayi sikundo seyamula ikhonini. Yeah. Yabona. Kanti kuzobuza umunye usisi uTumi igama lakhe. Dala ngifuna lwasisi uhlala ezone 4 mina bengitholakala ezone 5. Yeah. Umngane waka Angel. Dala ngifuna lwasisi afuna ukugundwa yini. So ubonela abantwana. Uthe makabuza labantwana bathi ubani ugundile bathi uSam. Waza ngokugijima. Mafika salon wathi uSam ukugundwa Angela ne. Angakabheki kakhulu wabona ngithi bengibekele ithombe zami ukuthi umuntu ogunda la kimi bakukhona ukubona la. Hawu kanti wena uthathi lezi ezithengwayo post. Ngeke uChris Brown nabonkunzi from uzalo. Hoyi angibazi mina lo bantu. Ngibeka ama customer wami mina ukuthi umuntu makafika ukuthi makafika mhlambe afike ngento yaka Chris Brown. Ngibonise yami ukuthi hey mina inayo into engikwazi ukuyenza. Yeah. Awufuna ukupost into ongayazi. Nomuntu ongamazi. Yeah. So post uri intshebe ka Rick Ross. You don't know Rick Ross though. Mfethu. I hear you. That's when ke ama customer mke yaqala ukuyenza baqala ukukhuluma. Lokungibiza le ngane vese lokubaza abaningi labantwana. Bakunde bonke free haircut ngiyazi ukuthi noma kungaza oyi1 uzobiza umunye. But now ngaleso sikhathi leso awucabanga ukuzipromote ungene ku Facebook uposte wenzeni. I was doing that. Okay. Wawuseyiqalile vele. Mara bengana ama friends amaningi so ngaqala uku-add nama friends. Yeah. Ngaqala uku-add nama friends after lapho ke hayi my business yaqala ukublow up ke. Yeah. So ngasuka la kula charity ngoba ispace base isincane. Okay, bengisazokubuza ukuthi usaselapha na? No. Ngasuka. Ukuphi manje? Usase khona ezone 4. Khona ezone 4 ngiyithanda le ndawo. So ngikulinye icharity manje. Akukho kude napha ya. Hayi garage nje inkulu akukho kude napha. Okay. So ngicala ukusebenza khona lapha.